amantombazane emasicoca lapha engqoleni sayicela umthandazo siyabophela sizinsizwa sibheka le katorisha sebehlala khona fika ngena inkonzo kavuka nathi ngiyabuza dadewethu yini enibizela uShembe bese chaza lo sisi ethi cha bhuti lapha ekhaya u1 no2 no3 akekho osebenzayo sesasala nananga umalume washonelwa unkosikazi wathatha omunye wahamba wabuyela kubo njengoba sihleli kuleli igceke waye nomuzi umalume wakhe thina lapha sihlala nomama lapha ekhaya kungena imishado akuphuma imishado akekho osebenzayo ngaphandle kwami nakhona ngibamba itoko lapha eMandiyeni ePinetown ngondla bonke laba abantu babona lapha egcekeni ushindla igcwele wangikhumbuza enye insizwa sahlala nayo lapha eMlazi eyake yakhala isililo khona abantu abanosizi eNazaretha abantu eNazaretha mabe kuShembe efike noma lapha eMlazi noma ngabe ngakini nina senigqoka ingubo emhlophe musana ukubavimba labantu abangayigqokile ingubo emhlophe saje kuba yini manje niyabadudula kade kusho nini ukuthi abazobona uShembe mase befikile nina aqhuma ngapha ngoba sithwele kanzima imali yalibulala isonto namhlanje uShembe uyisitha kubantu abamlandela imali mhlawumbe ube imali ayikho esontweni ngabe uShembe ukhonzwa kahle esontweni kunamaqembu kunama team namhlanje no team bani imali team blue team green team red imali ukuba imali ayikho ngaba work ama team esontweni namhlanje kugcwele lento yokutrend abafuna icontent abantu bayifuna kabi bayifuna ngoShembe abayifuni ngemndeni yabo namhlanje kukhishwa lezinto ongafanele ngabe ziyakhishwa thinta uShembe mase kuthiwa okay ukhuthalele nina enishutha uncubo usungashuthi uShembe sayina umpost esayina sewuthando lolo noma ufuna udumo ngoShembe uthola ama likes ngoba phela nikholelwa ama likes manje esontweni kholelwa icontent uTikTok lona athi uShembe kumina ebuhleni ngaloyo yanyaka wegameke uyayikhumbula nawe akwaduma khona izulu kwasuka iphepha uthi yabona uTikTok isihoge esikhulu usho ngiguqa kuyena kanje wahleka uNzimande wabheka phansi wathi unawe nawe Nzimande wathi hayi ngisho ngoba mina uTikTok anginawo kodwa ngigcwele ku TikTok izithombe zami amaNazaretha ayangifaka bese bengithuka abantu bebona izithombe zami iTikTok uthi lelo qale likabani phakathi kongithukayo nongifakileyo hayi thina siyamthanda uShembe wethu ngeke simfihle ethi yena ungamfaki awumthandi funa udumo mangabe sithandaza ke eNazaretha sangiyabuza mina ngoba khona into ebuhlungu emhlabeni uyabona indaba yesibongo hayi hamba ushone njengesipikile eplangweni isibongo ngibuza lo muntu uthi njengoba bhuti nila nafika kanjani nizalo ubani waphuma izibongo ezintathu hawu ubuza usisi ushesinye ubuza ubhuti ushesinye bonke laba bantu bazala umama oyedwa ubaba oyedwa kodwa inkinga izibongo lezi abayishoyo bazizwa banathi isiqiniseko lesibongo abasibizayo sisona yini sikayise sabethi mina nafika kanjani othi masiza umlando okufika kwethu sizalelela thina thiwa baba omkhulu baba ke Richmond wafika isikhathi eRichmond sezimpi bayazi abantu bakhona uthi kwaliwa kakhulu lapha yanekhaya kithi sasinenhlanhla masiza umlando uthiwa ukhokho wethu wayesemdala engasaboni ngisho emehlweni ehudulwa ngesikhumba esethathwa nje abekwe elangeni mase kumakhaza abuyiselwe endlini waye umuntu nje wayefuyile ebusisiwe ngoba wayesedonsa ko190 iminyaka nathi sike sanenhlanhla lapha komalume Mambatheni intombi endala uMamkhwanazi ihambela ko2013 bisina 114 kodwa ibihambela igobile ithe ilima kuseni bivuka emasimini yolima lapha ubhatata namadumbe nombila
uyizinga ingasabona kahle mayike yeza umsindo wenyoni ihlele egcekeni uyisithi ngiyanibona njalo wenyoni lapha ensimini yami. Uthi-ke lo muntu kwafika isikhathi mfowethu kwaliwa kuleliswe kwafa abantu uthi sasesihlangana ngoba yayisizwakala ukuthi sisenqulwini yekati manje sathi sizokwenza njani ngoba lempi mayike yafika lapha iyosibulala isiqede sonke ubani oyengcwaba omunye ubani okwenzela omunye umsebenzi ngoba umuntu akangene ezulwini lingakamenzeli umsebenzi wakhe. Uyenzaphi wena? Uyenzaphi? Sawuze wathenga ifone enamehla amathathu ka-15,000 uma wakhe akaze nimgumula inzila kodwa uyazi ukuthi ubaba wakho kade nimngcwaba izolo uma wakho washona ngo-93 kwathi makhamba ubaba wakho uma wakho ngale yakwethuna wakhishwa wayeyoziliswa wathi wakazilela ubaba wakho ngoba wayemganile anikamgumula uma wakho inzila namhlanje ubhizi ne-iPhone ujika nayo izwe lonke ufuna iy'thombe eyi-right awufuni kini. Ayishutha kahle izuma kahle mawukude uyolizuma nini kini ufuna inkinga nomsamo wakini ukuthi njengoba kungalungi lutho nje ngisebenza akuloboleki nginsizwa ngintethelelo ushembe sicelela ukuganwa yonke into kakwenzeki kunalokho ngithola inhlansuthi ngithi ngisabambelela eMnazaretheni isihambile ngizwa sekhala igubhu lapha kuthiwa iyasinelwa nenkosazana kade ihlala nami ngiyintethelelo ngiyenzela yonke into ngisaliswe yini mawukuthi bifuna ukuganwa ngaphela. Usaliswe yini? Yini engisalisile? Ngithi mina Mshumayeli ngidabukela omama osisi laba asebaboshwa ngoba manje sewukhona ubugebengu esontweni. Kwangalona izwi likaShembe lokuthi mangihlanganisa nentethelelo angihlanganise bese siyahlala kungazi ukuthi ngiyosina nini nayo. Namhlanje umuntu ujawu ukuhlanganisa nengane yabantu bese yahlala iminyaka uyothuzwa kusasa akasayifuni isizokwenza njani ngoba unisibhinqa isidwabi ifaka inhloko ifaka inansuku izokushonisa pho oba yakufakiswa uwe enhlakusuthi ngoba isakwazi phela ukubeka phansi. Kambe khona uyahlala yini umuntu kube efaka isidwaba? Uyahlala umuntu kube ebhinqa efaka inkehle ekhanda? Pho-ke odadewethu ngoba behleli nedwaba neyinkehle makithi kwenzeka kanjani ngibuza kwinhlansuthi ngoba iyona yabafaka kukho. Sewuhambile nangu ukini uhlekini naso-ke isidwaba nenkehle nahlanganiswa ngomthetho wesonto makwenzeke edlule emhlabeni uzombekaphi ngoba ungahlanganiseli ukuthi uganwe lokhu uhlanganisela izinto ey'ngathi shu ubhizi nefoni ebiza ukhokha installment yefoni ulibele kumkhipha niyodlala phana emahhotela awumqhoyisile maye ngafa manje uzomshonisaphi ngoba ngeke engcwatshwe kini ufake inkehla kasinile kini ngeke angcwatshwe kuba unesidwaba nenkehla uzoshonaphi? Uzoshonaphi? Mingaki iminyaka wahlanganisa nengane yomuntu namhlanje nawe nebe ulokhu organize ama-transport okulandela uShembe lapha khona uyi-organize nini i-transport yokuthi uyolanda le yangane yomuntu izongena kusemthethweni kini? Abanye beze bengene ubugebengu athi umuntu yazi ukuthini kwafanele ngiqale ngithathe inkosazana basho njalo babamkhulu seyihlehlisele emuva le ekade imsindabisa imphipha useqala manje usethi kufanele ngithathe inkosazana. Baningi mina ngiye ngibadabukele ngithi hey ngiye ngibe buhlungu mangibona usisi efaka inansuka ngoba ngiyazi ukuthi egcineni inhlansuthi iyajika njenge-top hlala iminyaka nengane yomuntu maye seshomana noshomi bakhe babona beganwe inansuka bese naye ayothatha inansuka omunye uzabaleka ashintshe indawo ubone ukuthi kube kuyangaye uthandaza lo muntu ufise ngabe iyafa le ntethelelo ahlanganisana ukuze aganwe inansuka ngoba imophile manje kanti ufuna udume esontweni. Uma ngabe lapha yana beyichaza lento sengiyagcina isikhathi sihambile mangabe beyichaza uthi thoba sebevumelana basebeqoqana bebizana wathi ukhokho bantu bami mina sengimdala ngikwenzile konke okwenziwa umuntu emhlabeni wathi ngiyabona ukuthi lempi njengoba ngiyizwa nje nami ikhala amacilongo ngapha ngaphesheya komfula
hayi ayisekude bantu abami besinyathela wabantwana. Wathi ngiyacela abantu abami noma ningahamba mina ningishiye la endlini ifike ngifice impi ngibulale. Niyokumfowethu ongapha entshongweni niyofike kuye nifune anilalise. Kuyothi mayisidlula impi bese ke ningenzela izinto. Uthi kwakhalwe endlini abangavuma bathi ongcono sizobophela inkabi sikufake esihlibhini. Niyasazi isihlibhi? Amen. Wathi sizobophela inkabi sikufake esihlibhini. Wathi hayi izosifika abantu abamsekonakele hambane ngane wathi ongcono ngoba ngiyabona ukuthi niyangithanda. Wathi abantu abamlapha emva kwendle isikhathi ngizobeka kuleli inxiwa ngagcina kunesiduli abantu abamahano masekhona nenhla komthangala. Bathi laba sikhona wayesethi ke nizobulala sona bese mina ningifaka phakathi emgodini wasisiduli sinomgodi oshona phansi. Wathi nizobulala sona ke bese ningishutheka kuso nithatha ukhethe nilibeke ngaphezulu bese nibuyisa amatshe nivale niyamaka ngalamatshe ukuthi ningishiyepi bese niyahamba iyothi impi mase nizwe ukuthi sidlulile bese nizongilanda. Uthi hayi bavumelana laba bantu iqhinga elihle le bayithatha ngempela le ndoda bayishutheka la. Uthi ke kuthiwa bahamba omkhulu bethu bazokwakha la kwahamba isikhathi nomkhulu bethu belapha impi lokhu ibambene eRichmond njengoba nawe kini nahamba nixoshwa izimpi akaze nivalelise napho uma nibaleka lo muze nikona kawukho ngoba ubikwanga ethongweni mzukwane nisuka. Uthi ngempela kuthiwa bahlala nabo baze bahamba emhlabeni akekho okhumbulayo ukuthi kwashiwane emuva. Yafika impi kwaliwa uthi umuzwa kithi kuthiwa washiswa washa wonke umuzi. Kwahamba isikhathi nathi siyazama ukuphemba akwenzeki lutho lathela mikulosisi hayi ey'ntweni zonke iy'ngane zakwethu engayikhuluma omkhulu benu baboshiwe ngoba benza intembe ezulwini kodwa umlamuleli nomkhiphi wesinqumo nomthetho wamacala inkosi yasebuhleni unyazi lwezulu nginganisa kuShembe niyobika lolu usizi lokuhlupheka kwenu. Ngiyabasa-ke mina abantu kuShembe ngingafune imali nangeyami nje ngimpelekezele umuntu ngiphoqe kunzima ngingene ngeyikhwepha nami ngithi akazonikela kuShembe ngoba ufuna uShembe. Angifunwa nje mina nawe yazi ufakazi. Yonke indawo mina kuthiwa ngiyabheda ngoba ngibhedela ukuthi abantu ababona unyazi. Uthi ke lo sisi sahamba saye ebuhleni sengibayalele uthi bafike balibika lababuza unyazi ukuthi emthandazweni nani uthandaza kwathiwani. Uthi basebechaza uthi laselibuka lelathula lathi ya abantu abami njengoba nihlupheka kangaka kufuwa kangaka ngayithola umsebenzi wathi omkhulu benu baboshiwe kuthiwa ezulwini babulala uyise phila. Hawu bambulala kanjani inkosi? Wathi ngesikhathi bemthatha bethi bamfihla emgodini kwanimvula wadilika umgodi kwadilika amatshe babewabekile amshaya wafa. Igazi lakhe lilotshwe ezandleni zabo obibona bamfaka emgodini ephila kuthiwa bamngcwabe ephila. Yathi hambani bantu abami nibuyele ekhaya niyokwenza inhlambuluko nimcelela intethelelo omkhulu benu nigezelele ikhehla nilibuyise ekhaya. Wathi ke kuyobe sekulungile umbuzo enginawo usuwayenza yini inhlambuluko ageza abantu bakini nabafaka ekhaya? Cha, uNkulunkulu abusise nikuzwile siyabonga ithuba. Amen. Akube kuhle ukuphakama kwami abangcwele. Hayi bamananethu. Iyona mpilo engiyiphilayo wele amen. Iyona nhlabo yabantu engiphila nayo wele amen. Siyabonga kakhulu ngobaba bami. Kuyafuneka ukuthi uhambe ukukhumbula abangani bakho ukuthi bangani bami abemizwe Imzoxoxa njengalo uNkulunkulu ayibonga Nkosi. Amen. Zithi intoba zami lapha zu2 ngenza ngathi angizwa ngithi mhlawumbe ngolosini